bangena uma besithoma madoda. Ukuhle bakhuwa ngendlela eziningi. Kumnandi ngendlela eziningi. Wabuya futhi umlaba. Hawu, yesebuya umlaba futhi. Wabuya umlaba phakathi kaMpungoze. Kungena izimelwane manje. Kungena izimelwane manje. Ushayisa abantu lapha umshow. Hawu, lesa ukuthi insizwa baphila ngela phakathi kwevakashi. Ngena izimelwane manje ushayisa ukufika lapha phethe ishoka. Safuna ukuphethe insizwa yegama kwamanye amazwe. Ngena izimelwane manje. Ushayisa ukubona. Ngena ngwabalinde mama nabafowethu ngabalinde mama besithwana. Ungabalinde mama besithwana benze ubuhle ngendlela eziningi. Benze ubuhle ngendlela eziningi ngena nje wena udumisa ebhakwana. Kodwa hayi wadumisa ebhakwafaza abantu la kunamsembede. Ngena ntwanto onqane futhi nasi isikhathi sama. Kuphethe indoni ivulakazi lezi inzomelwane. Amabhoza futhi umoya kamnamabhoza. Insizwa lezathi igithe phakathi kwezizwe zomshopho emhlabeni phansi bafowethu. Sifuna ukubona le nto.
zonke ngishisa abantu bezakhe. Sawa baru kutoraza ukute huo kutafuta kutoraza kasema tunaingia hiyo na kuna naomba la tatizo hiyo ni mambo mambo ya kutoraza na sio la kutoraza kuna wengine wanasema basi sayoni sigala ande nakona alisema dona kuna sasa ni sababu kama basi na sikuli Ngene shimda ikoto sikala sabona bana kazi mungu ameni lakini wasuluhisho Haikundo kasuluhisho kwa mapema sibenya leo musalo Sisi tutosha la maji ngfuna ndoso utakule kimana kwa hiyo hiki singo maiti leo Discuss what countries are into each one hour and another view. Salam
wena khalafazi uhlala uba khona emhlanganweni uyazi ukuthi sikhuluma kanjani emhlanganweni khalafazi uyazi khalafazi uyazi Mpungose ukuthi kwathiwani kulelazi uzahlangane kulona si-overseas Umsindo wekhulu akaseqolela uyazi uhebini wenze umsebenzi siyawazi ukwenza ukuthi asiwena umsindo lo wemva kwetende uyazi umhlaka wani soba nanizidlala umsindo yona ingaphi wakhe leyayizama ukuyiveza
Kungena insizwa esuka kwelinye izwe shushuwe futhi. Ngeni shushuwe manje ishayiswa uThosa Mfowangwe. Thina esihamba eshushuwe insizwa esuka le kwaMaqhutha Ndulu. Ishayiswa uThosa Mfowangwe. Ngena Ntsosha sikemelele, ngena Ntsosha amehla esabona. Ngena wethu. Insizwa zakwamlaba azibashayele ihlobo abantu. Asingababuka abantu ngoba besuka kude bese igoqa izandla. Ngeke besizwe zakithi zonke lapha sePrinvest segoqa izandla. Awu, yizakithi. Ngisiphe nangu Ntsosha ihlobo nomlomo bafowethu suke shushuwe uzosivalela. Ngisaphatheni nangu Ntsosha bafowethu. Usuka le goqandwe Ntsosha. Asisaphethe le nkonzo insizwa ngoba usuke uthengami icebo sokusithanda ngoba sithandele. Awukhona nginawo. Umuntu mayitshela sithando nawe ngiphe uthando.
Mhlawumbe umuntu okubalekile ukuthi akuveze lokho noma sekumnyama nje ukuthi umuntu ufuna ukuveze lokho ukubusisa komcimbi wethu sesivakashelwe inkosi lapha inkosi yabaButhelezi noma sifike ngomnyama ke osekube kubi ukuthi ufike ngomnyama inkosi ngoba bekufuneka siyethule ibonakala emphakathini inkosi yabaButhelezi sifike yahlala phansi kwetende inkosi yasemphongweni ngiyakwazi inenkantolo eziningi lenkosi nje inkantolo yayo engazile ngoje kodwa ke inkosi sifike ngomnyama ke lokho esengikhala ngakho ngoba phela uvakashelwa abantu abahloniphekile kufuna sibathule phambi komphakathi siyabonga Shenga nangokuzayo usivakashela woza mnandi zithuba lakho leli mnandi woza ngeMaqhutha uzovala inkundla yakho kwi-display kuninzi zonke esinayo kwami sinesimemezelo nje naso ngiyaqhuma mafethu uyabona uma besenza kanje umcimbi womama yakho udla phambili ngifuna ukubona ukugqoka lasenkondleni khona la ukubona nasenkondleni khona lapho mawenzalo ngangisuka vala amaqhutha phala futhi Kulonyaka mina ngyoke ngone
Cause again bashaye ngengoma hayibo yeah bashaye yeah besabana